Masterizer. Sanibona igama lemuvi yango-2006 i-Undisputed 2 eka-Scott Adkins obizwa ngo-Yuri Boyka no-Michael J. White obizwa ngo-George Chambers. La esiqala khona ejele lase-Russia ngaphakathi lapho kwakunezimpi zama-underground fighter ayingekho emthethweni kuqhathwa khona iy'boshwa empini ka-1-on-1 eringeni. Kwakuzolwa oyi-champion yakhona la ejele uYuri Boyka ebhekene ne-challenger yakhe igama lakhe u-Arkady Davik. UBoyka kwakuyena wayenesupport eningi ngoba nabantu ababebukela impi babebhejela yena ukuthi awine. Lezi zimpi ezayingekho emthethweni zayihlelwa abasezingeni eliphezulu bakhona la ngaphakathi ejele okwakuwu-Warren Markov, kodwa umuntu owayesuke ihlele yonke lento ibhosi yakhona ekuthiwa uGaga. UBoyka waphinde wayiwina leyo mpi yakhe njengenjwayelo ngesikhathi eshiya i-challenger yakhe uDavik esequlekile. Kwelinye isayidi lakhona la eRussia sibona enye indoda naye eyi-champion ye-boxing igama layo uGeorge Chambers owayeze for ukuzoparticipate kwamanye ama-boxing tournament ayenzelwa khona la eRussia. UChambers siyathola ukuthi wayebuye asebenze ngoku-advertise ama-product ku-TV njengoba simbona eqeda ukwenza enye i-commercial shooting esehamba ebuyele erumini lakhe elisehhotela ayefikele khona. Eseserumini uChambers wahlaselwa yigebengu ezazimcathamele zamshaza zamshiya equlekile. Ibalekile lezo igebengu zayifike zashiya idakamizwa erumini kaChambers. Leyo cocaine atholakale nayo uChambers wayengayazi kodwa wagcina seboshiwe eboshelwe yona. Nokwathi lapho efika ejele lazoboshelwa khona uChambers wabona uBoyka. uWarren Markov wabingelela uChambers ngesikhathi emncoma ngezimpi zakhe kwi-boxing ajwayele ukumbuka kuzona ku-TV emncoma ukuthi uyi-champion. uWarren Markov watshela uChambers ukuthi nala ngaphakathi ejele sinamanye ama-champion. uChambers wabatshela ukuthi ngoba uyazi ukuthi uframe-iwe ngale ma-drugs ukuthi azolwa izimpi la into angeke azayenze leyo. Nokwathi esethatha ishawa waphinde wacomplaina ngamanzi abandayo. Nokwathi uChambers esehanjiswa kwi-prison cell yakhe esinye isiboshwa samthela ngomchamo wawusenkomishini. uChambers wasidonsa lesiboshwa esibhanqa nama-bars kodwa amhlukanisa amagadi. Kwi-prison cell yakhe uChambers wahlaliswa nelinye iphara elidla ama-drugs laseBritain igama layo Stephen Parker owayezoba i-roommate kaChambers. Ngakusasa ekuseni uStephen Parker watshela uChambers ukuthi kuzomele avumelane nezinto ayitshelwa yila bantu bala ejele ngoba bazomphilisa kabuhlungu. uChambers watshela uStephen Parker ukuthi ngeke azayenze leyo nto yena, uzoshesha akhishwe la ngoba uboshelwe into engekho. uChambers wahamba eseya la ekudlelwa khona zaphenduka naye iboshwa zimbuke ngena. Ngokungena kukaBoyka wayehlonishwa ejele zasukuma zonke iboshwa zethula igqoko. uChambers yedwa wahlala phansi akangasukuma waqhubeka nokudla. Esinye isiboshwa sathi siyamtshela ukuthi uBoyka uyasukunyelwa wasishaya uChambers wasilahla phansi. Boyka, huh? Now what kind of bitch-ass name is that? You're a great champion, I know. But in here, I am the champion. And you are just my bitch. Wacasa ukuBoyka bona lokho wagxumela kuChambers bathi besabambene kanjalo abahlukanisa amagadi. Later ngalo losuku ummeli kaChambers uPhil wafika ezotshela uChambers ukuthi i-US Embassy isebenzela phezu kwecase yakhe ngithi kungathatha inyanga ukuthi uChambers akhishwe. Wacasuka kakhulu uChambers etshela uPhil ukuthi abamlethele omunye ummeli we-American. uPhil wathi kuChambers uzozama kodwa akamthembisi lutho. Ngaphandle iboss uGaga watshela uWarren Markov ukuthi akahleli impi phakathi kaYuri Boyka benoGeorge Chambers. Ngesikhathi uGaga echazela uMarkov ukuthi isizathu ukuthi azabophisa uChambers emsulela ngezidakamizwa ingoba befuna vele bazolwa noBoyka la ejele. uStephen Parker wahlaselwa yila madoda asijwayele ukuhambisana noBoyka. Besamshaya kwafika uChambers wazomlamulela ngesikhathi ebashaya. uStephen wachazela uChambers ukuthi la ngaphakathi ejele kuphethe uGaga nezinto azenzayo uzenza ngokungekho emthethweni uhlukumeza abantu. uChambers watshela uStephen Parker ukuthi akasabi umuntu yena. Waqhamuka uBoyka naye sezothethisa uChambers ukuthi ushaya abantu bakhe. Babambana sebethi baqhubeka nalempi yabese eqaleni aphinda aqhamuka amagadi abahlukanisa. Nokwathi later uChambers wabona uBoyka ngendlela alwa ngayo. Ngesikhathi uBoyka elwa nenye indoda uChambers wabona ukuthi uBoyka unzima.
Waqeda leyo match uBoyka wakhomba uChambers emtshela ukuthi okulandelayo ngifuna wena la eringini. Wathula uChambers akangaphendula. Nokwathi later uWarden Markov watshela uChambers ukuthi mayengavuma ukulwa noBoyka angashesha akhishwe la ejele, kodwa uChambers wanqaba wathi ngeke alwe noBoyka. Bamjezisa ngokuyoclean udaka leDamkoko olwaloku ukungcola okuphuma etoilet. Bemjezisela ukunqaba ukulwa noBoyka. uChambers owayenyanya evala amakhala wathi ngeke azayenze yena leyo nto. Wathreatenishwa elinye igadi ngommese elalifuna ukumgwaza. Kwaqhamuka esinye isiboshwe esiyikhehla igama laso Kraut owayehamba nge-wheelchair wamlekelela uChambers ukuthi aclean. Later uSteven Parker watshela uChambers ngaleli khehla hamba nge-wheelchair uKraut ukuthi wayeyi-Russian commando owabulala amagadi ngesikhathi ezama ukweqa, ingakho njengamanje seboshwe udili kajele. uSteven wathi kuChambers nawe ukuze ukhululeke kufanele uvume ukulwa noBoyka, kodwa uChambers waphinde wanqaba wathi ngeke ayenze leyo nto. uChambers wabizelwe ofisini leboss uGaga waxwayisa uChambers ukuthi impilo yakhe izoba nzima kakhulu la ejele mayengafuni ukulwa noBoyka, kanti mayengavuma ukulwa noBoyka angakhishwa la ejele. uGaga watshela uChambers ukuthi nanommeli wakho uPhil usebenzisana nathi uPhil sasikuhlele naye ukuthi nawe uboshwe lapha ehhotela lakho. uChambers wacasukezwa lokho waphinde wasukuma esebona yena uPhil ethi uya kummeli wakho uPhil bamkhomba ngezibhamu. Wabona lapho uChambers ukuthi uzophoqeleka ukuthi agcine elwile noBoyka, nokuyilapho uChambers aqala khona ukuyilungiselela ukuthi alwe noBoyka, kanti noBoyka wayengayekeli ukujima. Lezi ziboshwe ezisebenzisana noBoyka zayishaya uSteven zimphoqa ukuthi uSteven aphuzise uChambers amanzi adragiwe mayiselwa noBoyka. Yagcina ifikile impi kaBoyka noChambers ngesikhathi ureferee batshela imithetho. No biting, no eye gouging, and no hair pulling. Just don't bleed on me too much. I'll beat you at your own game. Fists only. Nangampela bawashintsha amanzi kaChambers okuphuza bemfakela lamanzi adragiwe, kanti uKraut lokhu wheelchair uyababona. Ngesikhathi sebreak uSteven Parker wamnikeza uChambers lamanzi adragiwe ephoqweni amadoda kaBoyka waphuza uChambers. uChambers akabange sakwazi ukulwa ngoba wayesedragekile, nokuyilapho ashawa khona uBoyka. Wathi later mayiphaphama uChambers watshelwa uKraut lokhu wheelchair ukuthi uSteven ukuphuzisa amanzi abedragiwe. Wacasuka uChambers eseya kwi-prison cell yakhe ukuyokhuluma noSteven, wamficelenga uSteven eseyihengile eshiye ebhale nephepha lokuxolisa kuChambers ukuthi ubephoqeke ukuthi amdrage. Wacasuka uChambers eseyothethe uBoyka ethi unguwine ngokurobha ungiphuzisa amanzi adragiwe. uBoyka wethuka ngesikhathi etshela uChambers ukuthi akamazi ukuthi ukhuluma ngani. Nokwathi uWarden Markov esethi ubuyisela uChambers kwi-prison cell yakhe, uChambers wacasuka washaya uWarden Markov. Bamthatha uChambers bawumbophela ngaphandle kufrizile kubanda, bembhanqe nensimbi bemshayela khona for ukumjezisa. uBoyka esethola ukuthi la madoda asebenzisana nawo adraga uChambers wacasuka wababulala ababili. uBoyka ebabuza ukuthi bebethunywe ubani. uPhil wabuyela kuGaga ngesikhathi ezomcela ukuthi ucela bamkhiphe uChambers ngoba vele uboshelwe into engekho. uGaga wanikeza uPhil isuitcase elaligcwele imali ethi akahambe la kule country uhlala kwenye indawo akhohlwe indaba kaChambers. Kodwa uPhil wathi sewungena emotweni esethi uyahamba wadutshulwa wabulawa omunye wayethunywe uGaga. Emva kokulungisa leyo misunderstanding yamanzi adragiwe yaphinde yaqala kabusha impi kaBoyka noChambers eyayidonse nabantu abaningi abasebebone nendlela uChambers alwa ngayo. Boyka, make him wait. For first round, George, but why you don't use more new technique? Remember, take his leg. Fight!
uCrowd lo kwi-wheelchair wakhumbuza uChambers ukuthi akagxile kakhulu kuleli dolo laka-left likaBoyka ngoba uswakwalimala khona ezokwazi ukumthunuka lowo mlenze. You rot in this stinking hole for the rest of your life. I'm the champion. What are you waiting for? The bell. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Sterisa TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Sterisa TV.